Sanibona Ningizimu Afrika. Bosonkondlo bempela bengisacela ningiphe ipeni nephepha Mzansi ngingowenu ngicela ningixhase ningiboleke indlebe. Maciko ngidodiseni ngobusoka ngisoka inhliziyo ngibe mnene ningifundise ukuxola. U-inkwaleli ipeni uphume namagama okuyiwona azonqamula ukona. Maciko ngihlobiseni ngobuciko ningazise ngamasiko ngibe yiciko. Okwezinwele zikaSamsoni lamagama wabe namandla ezweni lethu ukuphila. Siphila sisesitobhini sokufa konakele kulomhlaba nawo usuyahlaba. Asisenazo kwayihlalo thina sihlelo ovalweni. Nkosi sipha ukuzethemba ukukwethemba kukaMoses ehlane nabantwana bakwa-Israyeli. Umhlaba usushintshile mdala usujikile. Ubuhle bawo siyakungabaza asisaboni asisaqondi. Nkosi sehlisele izulu emhlabeni hleze siyoshintsha ukwenza nathi endleleni. Simbathisa ubuhlakani lobo wakuphi inkosi uSolomoni eBhayibhelini. Noma zingasabuyanga iy'mpendulo zemithandazo yethu Nkosi thina sesicela impilo engcono. Sipha amehlo akhaliphile sikwazi ukubona okufihliwe seze sizokwazi kusasa lisiphatheleni. Mhlambe singahamba kahle nasendleleni kwazise sobe sesazi phambili esibekeleni. Mdali sicela ukuthula ubulala uvalo uma umhlaba usihlaba. Sidodise ngesibindi sikaDavide eyobhekana noGoliyathi empini. Ngoba impilo inzima umhlaba usujikile. Injabulo siyayicinga ayithola kuthina philisa ubuntu abahluphekayo bangasaboni. Sikhombisa indlela enqamulelayo ebheke enjabulweni ngoba le imali iyasihlula. Iyajikeleza mdali kuthina abamnyama iyadula. Ngawe Nkosi sicela ukukhula. Noma ungasasiphanga imali thina sicela isikhali zokunqoba indlala. Nemisebenzi ayisatholakali sifunza izwi lakho sidle lona kokungenani hleze ngesalama. Thina kulo mhlaba sithwele imithwalo esingayazi impilo inzima. Mdali sipho kusifanele ngoba ukuthandwa yithi kusihlulile ukuziphatha sizamile bheke esandleni siphumile. Izenzo zethu ixakile abanye sibaholele ekufeni emaweni. Kusile kodwa besadumuze ebumnyameni abanye sibakhombe emalibeni. Mdali sipho kusifanele ngoba ukuthandwa yithi kuhlukile. Kanti izenzo zethu imithetho yakho yona ke ziyephulile. Uma ukwenza kwethu kungumthelela mdali shwele baba siyakhuleka. Sibheke kuwe baba siguqule siguqule ukwenza. Siyekisa ukona noma sesibona kuthina mdali bulala umona. Sipho ukwamukela sikhiphe eGibhithe noma sifundise ukubekezela. Kwezothando sihlanganise nalabo sidalele bona sisebasha ngoba isikhathi siyasiphelela. Mdali thina sesikhathele ukuba itepisi zaba emshadweni. Oh uNkulunkulu baba sifundise ukukukhonza. Senze sibe ngcwele usehlise izingelosi sizochazwa ngezwi lakho hleze sizoliqonda. Buyisa ubuntu kubantu singaziboni singcono baba siyekisa ukwehlulela. Sikhombisa indlela eluya esheshayo empumelelweni hleze nalokufa kusizungezile kuzosifica sesifikile enjabulweni. Mdali siphumelelisa umkanye kade sithwele kanzima hleze kuzoncipha ukuzwana. Siphumelelisa umkanye sifunda ukuthandana kwanje isihlava sokubulala ukumonelana. Sipha ukubambana nokubumbana kanye nokubonelelana. Baba busisa imilomo yethu. Hlolisisa ukukhuluma kwethu ulimi lwethu luhlukanise namagama aziswana angashiya abanye bekhala. Mdali sibekele sibiyele ngebusiso. Injabulo usizo sizokwazi ukuphila kamnandi nangale kwethuna. Siyakhuleka baba sikhulekela ukukhuleka. Ukukhuleka ukuthula kanye nokuphumula uNkulunkulu waba iba nathi. Sihambise kahle kulomhlaba osidalele khona kufike kusakhanya. Injabulo nokukhanya ifike nelanga njalo empilweni zethu makusa. Oh uNkulunkulu baba siyakhuleka. Kuzothani imbongi yomuzi. Uthisha omkhulu kulesikole sempilo. Mzansi Afrika ngiyabonga.